discuss about ancestral platform. The child. Iyakwenza lokho. Is she doing? Awulokho ze awubuyisa amanzi lapha. Holy water, please. Amanzi. Phathum Holy amanzi. water. Quickly. Amanzi. Ordinary water. Baba. Father. Baba. Father. Mawubuyisa umphefumulo The wakho soul lomntwana. must be returned here. Baba imimoya. Evil spirit. Vulela umlomo. Open the mouth. Baba onamandla. Powerful God. Nangu lo mntwana. There is a child. Umphefumulo wakhe. The soul. Baba ngena kuye. Penetrate the child. Akavuleka amehlo lo mntwana. The eyes must be wide open. Ngiyambuyisa. I'm returning. Ngiyambuyisa. I'm returning the child. Ngiyambuyisa. I'm returning the child. Ashon From lekufa. the realm of death. Ngiyambuyisa. I'm returning the child. Ngiyambuyisa Let the umphefumulo. soul come back. Ngiyambuyisa Let the soul umphefumulo. come back. Ngiyambuyisa. Let the soul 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 come back. Ngiyambuyisa. I return the soul. Umphefumulo wakhe. The soul must come back. Ngiyambuyisa. I return the soul. I Ngiyambuyisa. return the soul. Ingelosi. The angel Eyangivusa. that resurrected the prophet Wabafile. from the dead. Ngene esoneni likamoya. I enter the spiritual realm. Ngivala emkhathini. I'm there on the Ngivala emkhathini. atmosphere. I'm there on the sky. Ngivala umphefumulo The walengane. soul must be Ofuna returned. ukuphuma That is njengamanje. about to depart. Baba unamandla. Powerful God. Wena wangivuse You efeni. resurrected the prophet. Ngiyawubuyisa umphefumulo Return the wakhe. soul of a child. Ngiyawubuyisa umphefumulo Return the soul of wengane. a child. Ngiyawubuyisa umphefumulo Return the wakhe. soul of a child. Awubuyele emuva. Let it come back. Awubuyele Let it emuva. come back. Awubuyele Let it emuva. come back. Awubuyele Let it come emuva. back. Awubuyele Let it come emuva. back. Awubuyele Let it come back. emuva. Umphefumulo The soul of a wengane. child. Awubuyele Let it come emuva. back. Hey! Ithunywa Messengers emkhathini. on the sky. Ngibuyisa umphefumulo I wakho return the lomntwana. soul of your child. Awukwazi ukuphumela kule ndawo. Possible you can depart. Ngivimba emkhathini I njengamanje. stop you there by Ngivimba the sky. emkhathini I stop njengamanje. you there by the Baba atmosphere. namandla. Oh, powerful God. Wena wangibuyisa You kufeni. return the prophet from death. Yenza You umangaliso do miracles now. phakathi kwalaba Within bantu these people ukuze bakholwe that they can believe ukuthi that ungithumile. you send a prophet here. Mawungangitheli You ngehlazo. must not with a Mawungangitheli disgrace. ngehlazo. You not to disgrace them. Usathane Devil. ofuna ukungithela And want to ngehlazo put a disgrace ngalo mntwana. with a child. Ngiyambuyisa I return the child esweni from the lokufa. name of death.
Nkosi kubusise. God bless you. Sit down. You may sit. Hlala phansi. Get seated.